usuphi umculo? Siyahlangana makuperform. Oh niyahlangana perform. Siyahlangana. Ma ushaya lana isiginci ziphi kanti izinto zakho lokhu nazo Angifake mina lokhu ngathi inhlonje. lokho okungama lokho Oqhweba lokho oqhweba. Kusebenzisa. yini indaba ngakufaka? Lokho hayi mina ngihlala ngemizandla kanje. Yini pho izandla engabe emnyama lapha engabe ne lokhu ngoba ushaya isiginci ufuna ngabe izandla phela kuyabonakala ukuthi uyashaya yini indaba? Cha kanti ngilwa naso ngoba ngilwa naso. Awulwi nazo. Futhi nalapha ngisikeki la akukho lamasayeke la abanesila le angilwe nazo. Uma uzokuthiwa uzofundisa izingane ngoba bengicabanga ukuthi ezinye zezinto abasafuna lo mculo ukuthatha bobeke kwenye level kwelinye izinga yini obungathi uyayidinga ukuze ukwazi ukufundisa nje indaba kuthiwa mhlawumbe uyafunda noma unesikole noma unendawana nje la ufundisela khona? Indawo nginayo indawo enkulu ngapha ngemuva. Yes. Afuna bengakhela isilashana nje lapha. Yes. Esokwazi ukudetha noma sibe ngaka nje. La bazohlala khona. Yes. Ngithole ama-drum ngoba khona uzofuna ukufunda ama-drum. Khona uzofuna ukudlala i-bass guitar. Ngithola i-bass, ngithola ama-drum, ngithola i-keyboard. Ngibene esiginci sabo-ke ngoba bona bawu-right. Mina ngizomkhombisa ukuthi ubamba kanjani bephethe isiginci sabo sakwa-right. Mtshela ubamba la kanje. La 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 la. Hey ushama nothi ingane esikoleni wabaleka. Lama nothi wathatha kuba drop ehambeni kabe yami. manje mayingathi maqhamuka umuntu ongathi ngempela uzokuthengela lezi zinto uzokwazi ukufundisa. Afundisa abantu mina ngabe ngathi ngizafunana. Ngoba ngizabona nje emehlweni mamba buka njengalapha esakona bona abantu bebabelwantu yedwa. Africa my continent. Africa my home. Nansi inselelo ekunina. Iseyithebeni ezinye zezinto ecelakalana noma sibuka engalekelele ukuthi leli ikhono lelangahambi ngalo asinqabe. Angahambi nalo. Ukuthi izinto ezizobe ngiperforma ngathi angisaperform mina ngimdala manje. Yes. Ngizofundisa igenge abathanda ukufunda ezela. Indawo yokulala mengwakuthi ngizombhekela nazo izinto ayilala emuntu. Yes. Uthenga isponge sifaka lapha. Umtshana ephathe imali yamaphepha emapapa. Oh yes. Nakho batshena ukuthi bachazele impela bayabuka bachazele yonke into eyifunayo. Uyabona mangathola nje umuntu ongangizwela engitholele ama-drum, engitholele i-keyboard, engitholele i-bass nama-amp akhona lezi zinto. Ilidi-ke angikwazi ukusebenzisa ilidi ngoba ngikwazi ukudlala umqobana. Ngifuna mina bazofunda umaskandi. Lento engikwazi ukuyenza mina. Yes. Hayi lento eculwa ngomdavu Soul Brothers angikwazi ukwenza lokho. Ngizobe makhombisa kwelese sami isiginci ukuthi kubanjwa kanje mfana. Yes. Kubanjwa kanje mfana, kubanjwa kanje mfana kuphela. Mangathola ama-drum, ngithole i-keyboard, ngithole i-bass, ne-amp yakhona noma ama-amp engaka njengoba ngifuna into ezobe lokhu ithiwa lokuthiwa yehlenyuka into yokufundisa abantu. Yes. Yebo. Ezumuntu naleyo madlana leyo ukuthi yokuthenga lala engahlelo phela. Angizukuba nayo imali yokubondla. Nami ngihlulwa ukuzondla mina ngizoyithatha phe ukondla abantu.
sikwakhoza inkunzi yembongo la ibekwa kubukwa khoza inkunzi yembongo la ibekwa iyathenwa nje kunembongolo neyinkunzi iyathenwa mhlambe ke Sikwebo mfowethu awubeke nawe okunye mhlambe ukuthi sizophuma ngoba into esithunywe yona la inkosi sengubekile kubantu ukuthi inkosi esithume ukuthi asondele la ngoba iyibonile umonakalo ukuthi khona la uceka khona kodwa yasithi inkosi ngeke ibambe yodwa asibambeni sonke iqhawe lesizwe leli asingalindi futhi ukuthi azadlule emhlabeni bese ke sesiyeza ke manje useyiqhawe lethu sesiyazi umculo wakhe sesiyawucinga ke manje nomculo wakhe sifuna ukudlala usuku lonke ithe inkosi asibambe yasinika le task nawe ukuthi ke asibambe sishintshe impilo kwamalungu mhlambe ungathina awuthi ngunikeze le mic ukuze okay yes cha khona umphatho lapha eMatuela eRichards Bay emhlathuze yes emhlathuze ungisizile umasipala lihlaselwa ngomthandeni lapha benongiswa umculo nabase SAPC wanginikeza inkomo enkulu impela inkomo emali ay17,000 wangixhasa impela ubahla abantu babusa wamboza lapha wangiphele khona izinqo wambhulukisa bakugqokisa ibhlue abangqokisa ibhlue ngoba nganginquni yes ngabonga kakhulu ngiyabonga namanje ukwenishayisa lutho ngoba wathi khona sazongenzela khona ufuna imbongo ngisaphila ngoba ngidumisile le ndawo yes walwa nabafana sikhona lento bathi abafana kwashotha ipashethu wabathethe ukuthi anibuyanga ngana nje into ipashethu iyashotha ukuthi base siyehlenga emlenze ngekwazi ngoba amabhakethe abhobokile bebefike lapha kwakuzokwenziwani befika lapha abafana umntandeni ngeke ngutshele ngoba wayezofuna ukuthi ehamba nongiso besona abase-SABC abafilima lapha uthi tuzongibona abafuna ukwazi ukuthi ngiphila kanjani ngabasho nje mina analo ngisho uhlanga mina ekhona lapha ngangicatshe ubaba ngisemncane ngathi abayi ukuthwala ngoba bafaka ngaka nje bathwala ngimbona ukuthi angenqondo ukuthi ufuna ngimbeke inkosi yomaskandi athi hayi mina mangathiwa ngibeke inkosi yomaskandi ngabe kusho nomuntu ekhala umfana mina lokho evele nje ovele emfakano oyikhaliselayo hayi sisipikile ukhala qoqo kushaya omunye umuntu yena qoqo sipikile beyokhetha hayi ngathi ungilanda ngiyokubeka mfana ngoba vele usuyibekile ngiyoqothela ukuthi uma ngifika lapha nokhosini belalela impela bese ngisho ngithi mina hayi-ke sengayithula inkosi yomaskandi kuthiwa yebo ukuthi bekusho mina nomuntu ekhaya ebe njayi phela awuchazele umuntu uthi hey isipikile kushaya omunye umuntu khala isipikile awusuzona esipikile okhethe usokhala qo singavuli ungena okhetheni isipikile singakafuni eplangweni usonje uhamba lapha phasi kwanosenga ukuthi khona umsoshayelo wangokhela usokhala sipikile-ke leso abe ungena kusini okhetheni kusho ukuthi umuntu oshayela isigince isipikile angakayishayelela uyashayela isipikile anti isipikile usibeka kanjena okhetheni buzoshaya ngesando okungena bazonjaya nkosi yami soqashwa beqasheke hey ngeke usaqashwa baba phela basangiqasha ngisenendaba uma phela bangiqasha lokhu ngagcina ukuhlala nje ngithathwe uyumshana losigwebo naye engifaka ngenkani bengangifuni ukuthi usemdala lo baba kanti umuntu omdala kahle limadoda ngoba nami ngihlanje ngabo bathi nizodlala uma sengikhohlwe nje ngomasipala bengasanikeze nje nalo 10 rand wawulelwa ingane yami 20 rand lo 10,000 lo abasangazi bahambe bebutha yonke ngengele ngasilutho ibhikile
isho lesezibulani lapha lo sengihlola Big. abusungathatha kunezo usikwebe naye ke ekhuluma nazobe mbheka le antu akwazi ukudlala lo mshini lo ila isithi phakathi cha Cha ngifuna mina ingoma ozoyishaya nje awuzucula phela uzoshaya nje ingoma kahle hayi ukuthi uzucula kodwa uzoyilinganisa uthi eyami le ntombi beka sikwebo inkosi isikhombile nawe sithunyiwe namhlanje umalume simfica kahle right namhlanje siyakwazi ukukhuluma naye ayisosale ejabulisa mase sihambile yes indoda ethanda ukujabula la yes cha no baba ngingacela nje ukubonga isikhathi sakho njengobaba esimbonayo usebenzayo endaweni eziningi obusy futhi ukuthi ungenelele odabeni likaMalume kuningi nje okwenzakalayo ungekho right ngomalume kodwa ke nginalo ithemba ukuthi ngoba sekufike wena khona okuzokwenzeka bakhuluma ke abantu abaningi into eziningi ngomalume kunabantu abathi umalume usashona abavele bemangala mangifika naye kodwa ke nje ngicela namhlanje kuzovela obala ukuthi usuke evalele lapha asuke evalelwe khona bese ngiphinde ngibonga lapha emhlathuze ngajabula kakhulu nje mangifica kunobaba umhlongo lapho usithi manager ukuthi kunomuntu okwazi ukuthanda umuntu ngale ndlela futhi oyiqhenyayo ngegugu lakubo wajabula impela ebona ngifika nomalume ukuthi kanti lo muntu usekhona manje lo muntu akanakiwe ngani yabona nje siyabadinga abantu abanjengalabana bese futhi ngifisa nangelinye ilanga ukuthi ngathi nomasipala wethu lo umthonjana nesingaphansi kwawo ngelinye ilanga ungaba nawo amandla abaculi ngoba amandla bawathola amandla kodwa ngathi bawathola kakhulu bezokhankasa beqasha amatende beqasha ama-BnB bolala khona bejabulise bese begcine bengena nasemalini yamaciko ngoba awukho umasipala ongenayo imali yamaciko so ke ngiyafisa into enjengaleyo ukuthi ingathi bengake beyinake ngelinye ilanga mina ke vele basangiqashi abanye bangibiza nge-MK abanye bangibiza nge-ANC abanye bangibiza ngenkatha banayo yonke indlela okungiveka mawunomcimbi nje wenkatha kuthiwa hayi lona use-ANC mawuno-ANC kuthiwa hayi lona uyi-MK ayikho indlela abangangivimbi ngayo yini abantu iqiniso abasalifuni abasalijwayele abantu uma ukhuluma iqiniso bazi ukuthi uyaphoxa ngoba sebekhuliswa kakhulu ngamanga so ke siyafisa yini mawukhona okuvelayo kube sikhumbule sikhona sengenze ngathatha isinqumo sokuyeka umculo nje ngamtshela umalume ukuthi ngicanga ukuyeka ngoba akusizi ukuthi ngenza into engibonayo ukuthi umuntu wakithi ophambili nokumele ngabe uyahlonishwa akanakwa kusho ukuthi nami ngigijimela ukuthi ngicule iminyaka bese ngiphinde ngiyithola nginganakwa futhi lapha ekhaya khona umalume owafundisa ubhuti washela imhlophe isiginci khona umalume Mthwalofu khona washela imhlophe khona uSigwebo sibaningi siyacula lana nje ubuka uyabo yabo nje mangakutshela ukuthi mina lokhu ngaqala ukucula aze ngimbone ubhuti washe performa la ngakithi komasipala bala ngakithi akaze hayi ukuthi uyanqaba abantu bakholelwa ekutheni umuntu bafuna ukufika ngoba engasekho noma enenkinga futhi uma enenkinga ephila bafuna ukuyishutha beyiveze ukuze bezotrenda ngoba into ehamba phambili ukutrenda manje bese ngiphinde ngibonga nje ke nakulensizwa okuthiwa umhlaka 1 umfoka Mngomezulu lapha ku TikTok yes engizwe ikhuluma kahle ngomalume iveza ukuthi iyafisa ukumbona esizakala yes siyabadinga abantu abanjengalabana ko TikTok bengaqhamuki sebezothuka abantu kuphela noma bezogxeka ingoma zabaculi ngoba ukuba umculi kujulile ngoba ukucabanga nje ingoma ezojabulisa abantu kuyinto ejule kakhulu yes kuyinto ejule kakhulu chabo cishe ukhuluma kuyasala lapha nokuguga kuzinika amandla lapha mfoka Mthweni la inkosi yami lengiphethe ngiyiphoyisa mina ngabekwa ubaba wayo inkosi yambeka iphoyisa ngiyiphoyisa lenkosi nayo inkosi kade ngibizile izomonga ingcoba nayo ingiphazona ibusiso yanginikeza inkomo yes ithi umsiso lo isemkhulu yes
ngithi ukhuluma kuyasala lapha cishe ngayilibala into enkulu kangaka. Siyabonga kakhulu. Yanginika futhi le nkomo ngayithwala-ke esanawula ngasikelwa makhelwane. Yes. Kwakuhle kanjena ngiyabonga lapha enkosini yami Ndabezethu. Siyabonga. Africa my continent umsebenzi wesizwe sizoqhubha njengoba sijutshiwe. Siyabonga kakhulu. I thank you. La ngiyabanjwa mbanjwa inkunzi. Umfana khona umfana engangimlandela ebhenki. Kanti lo mfana uhamba nezigebengu kushuthi wayethishiwe nje thishwe ngabanye abaculi. Ema ngibona mina laphana useyangena sengiyamlandela. Ema esefika lapha kufanele efake isheke efike bese thena ayikhona into angayigcwalisanga kahle uzobe ngena emva kwami. Kanti ufuna ukubona mina ukuthi ngipha malini la. Okay. Ngisasi noma ngangikhipha sasi noma kwakuyi-15 noma kwakuyi-16 nayilapho nje. Hayi ebese ngilandela ngemuva ngithole imali beyibale beyithatha ngifake esikhwameni ngifake emaphaketheni bese ngiphuma ebesethi ebesesa esengehlule uthi khona into engalunganga uyishiye emotini kanti useyobheka mina ukuthi ngihamba ngayiphi imoto. Ngiyibona le moto lokhu ngilandela ayingi-overtake. Hayi uma ngihamba kancane uyehlisa naye. Hayi sithi mase sofika mase sesiphumile nje edrobheni sesofika ngasebhara. Hayi bengi-overtake inqume kabili emgwaqeni ngiyime. Awubehle bengikhona. Ngifuna le mali. Hayi ngithi imali ayikho. Uqale umese uhlala. Fakele uzugcina insini la ekhaya. Ethi sifuna imali wena. Sengiyambona lo ongehlulisile. Nawuseke uthi ikhona imali. Anti imali sengiyikhiphile emabhaketheni ngayifaka phansi kwamathala. Emotweni. Ngayifaka phansi kwamathala embeke kuyinyawo. Ephinde lona ufake ngapho bese. Ephinde kufika ensinini ephinde ethatha uqobo. Bafuna le mali. Awungagcina sengiyikhomba. Ungayikhombi. Ashaya lona ngenhlamba efake la. Ingene la iphumele. Hawu. Hayi. Abona ayikhona. Angiyikhombe le mali manje. Athi ayinansi. Ngithatha imali bengehlisele phansi. Nemoto yami ithatha imoto. Sale mina ngiyaqhwisha phansi ngathathwa ngatholwa yilowo muntu. Angazi nokuthi kwase kunkathini ngoba ngaphapha mase. Ngapha hlanzwa amakhaza senkothola athi sebengifake emakhazeni lapha. Wathathwa wayesesibhedlela. Ngitholwa ngomunye umuntu Endleleni. Yes, ukuthoka esibhedlela. Uphuthuma esibhedlela. Esibhedlela babona ukuthi usushonile. Futhi babona ukuthi ngishonile kanti ngiqulele bavele bangifaka kwayisi. Hawu. Lapha mina sengivuswa amakhaza. Manje mangithi akuye kuphakameka ukutsheka ngiqinile manje. Manje lo muntu osebenzayo efike ezovula lapha. Ebona hawu uzembona kwenze njani ukhuluma nobani angiswa imhlathi iqinile. Hawu. Angikhiphe ngenzela itiye thathela ingubo bese ingubo amashita abantu angembese. Saxoshwa la ekuseni. Ixoshelwani manje? Uxoshwa yena ngithi mina akangikhombisa phela eyongigibeza kuhambeka imsipho iqinile. Ehambe ngijekileke lo muntu ndoda ngihamba kanje. Sesigibeleke iteksi emrafu. Yena manje bamxoshelani yena? Bamxoshelana ngambona esefika. Efika emini nje wathi hayi bamxoshela uphelele umsebenzi. Ngaya kumlungu wami u-18. Yes. Ngacela i-10,000 wanginikeza lo mlungu i-advance. Ngamnikeza lo baba le mali athi inayo imali. Ngaphelele umsebenzi. Wathi lo muntu imali engaka ngathi ayibamba ngabe yami. Hawu. Cishe uphelele umsebenzi ngenxa yami. Hawu. Ngokuthi ukhiphile lapha. Bathi kufanele ngiqathele. Sehambisa imali bakhuluma ngiyezwa. Uhambisa imali ye-ice. Uhambisa imali yebhokisi.
uyakhokhelwa u-ICU uphuma emakhazeni ku-ICU emakhazeni kufanele ubhatale imali isidumbu asiphumbela siphuma ngebhokisi xoshe yonke le mali hawu umphelela kanjalo umsebenzi lo mfo uyamazi wena uyamazi usekhona emhlabeni noma angimazi noma wasemsinga angangimazi kodwa lazi igama lakhe igama usalikhumbula angisalikhumbuli angamazi futhi nampela ngamazi nje ngimgcina sengimbona ngizomnika le mali ngoba ngathi akafika ngisawucela imali kubelungu wafika kehamba nenye isizwe angamejwayele uyena ukwazi ngoba phela umculi ukushuthena banokungibona la emakhasetini yes kuthiwa kaniqatshelanga ngani phela into ayixoshela ngoba batshelwa ukushuthi batshela ukuthi umuntu emayiphaphamesela thatha lesanda kuyiso lesi sesishayela iy'nkethe ipikile irapha uthi emayikubotoza lapho ungabonakali irapha hema lesamathazi ngiyibona irapha hema lena nto emayikubotoza ngabe ungafika ekhaya usuney'ngozi manje mawushuthi umyalezo ufikile la ekhaya ke angazi ukuthi basebenzwe ngobani phela ngoba namafoni ayingakandi yes usuka straight kuze la ekhaya ke la ekhaya bona babona ngazi kwangcwatshwa lapha babona i-ambulance esekhansela bathi nasi imoto nthola abantu bangakanani egcekeni kuzwe emncwabeni wakho ngakhuza ngababaza cha kuzongcwatshwa ngakusasa mangiswa wena uzongcwatshwa namhlanje kuzofika isidumbu silala ngithola labantu abangaka la ekhaya laba basebenazokwenza imicimbi engazi mina ngingatsheli labantu abangaka la ekhaya hawu kuyasho ngamabhodwe amasaladi lapha nakuphela kodwa ngisola manje ongena kulisa ngencane la ngenhla lele moto mbona abantu babaleka babondini ababalekeli nje baphuma babheka ngengakabi oshona lehlathi indaba babalekelani kanti kuthiwa umuncu sipho ukuthi bambona ngephatheni lesikhwanyana nje ngomake ngathi ukuyeka nabo ndizongixoshela abalandeli kanti iyadlisa impela kanti kade wayiqopha le ngoma kade ngayixopha ngiyeke ukuyifaka emshinini ngike ngayifaka besenza nayi-DVD kanti hawu manje nami ngiyazi nje ike yiphakeme kakhulu kanti kade wayibhala le ngoma oyishaye le ngoma umncwabo uhlehlile hawu mina ngithi ingoma uyabona angithi umaskandi nina nibukile izinto emzini yabantu cha mina kwakwenzeka kimi-ke phela afica becula umusi la ekhaya ngingazi ngiyakula angisindi kodwa futhi angifi mina ngiyakula angisindi futhi kodwa ngifi sebeyosala behla masalata sebeyosala behla petrol
umlando la ekhaya ngendlela omningi ngakhona yazi ukuthi umuntu mina ngikwazi ukuhlabelela hlabelela phansi angikwazi sidalo uculela phezulu phela ngiyamemeza ngoba ungathi ngiyaqina nje ngehlula ukuthi ngikhulakazi ufuna ngimemeze bethi ngiyakhula kangisindi kodwa futhi angisafi awubayosala behla amasalatha omngcwabo uhlehlele amakhosikazi wakho wafica lapha afaka amatshali bahleli phansi ngoba faka amatshali ithini le ndoda omdala ngehla omncane ngesazi bahleli lapha endlini Nkosi yami angakabi nabo round lapha kuseyilesi flat yes futhi abahlele ekamelweni lanomama omdala kuhleli nabazobasingatha abahlela isimame esikwelindlu lapha abafelwa abantu bebancane kangaka awungangena ngakhahlela abantu nenhlolelana bephuma belanyana nabo bebaleka hey kuyahlekwa noma kufiwe kuyahlekwa noma kufiwe lo awusashongo 12 namankentshana amankentshana obani lifika kanjani lo gama ngaliqamba nje ngisekhole ngazi ukuthi ngizothini emlami ngoba ngangeke ngibe u12 nje ngingedwa kwathiwa ngiqambe igroup yabahlali bazombheka ngathi amankentshana